Ene ke ngoku malume abantu bayathetha. Hayi ingxaki yabo leyo. Kuthiwa umfazi kaba umqwathi ukhulelwe. Ingxaki yakhe leyo. Ene ke ngoku kuthiwa umithiswe nguwe lo malume. Ingxaki yam leyo. Hayi ke mos. Nam ndizabaxelela abantu he? Ingxaki yakho leyo. Kanti ufuna ndithini malume? Ndifuna umuntu ajongane neengxaki zakhe. Oh my friend. Umshana. Ongephi uswidi. Uphi uswidi. Hamba, hamba. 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 Ndizumtshela uma wakho ukuthi ngithatha uswidi wakho, uyazwa? Oh my friend. Umshana. Umshana. Uzana. Mamela, uma wakho umeka kuye emsebenzini umtshela ukuthi amadanoni aphelile, uwe owaqedile. Ungalingi uthini. Wathi ngizomtshela ukuthi wena uyeka izitsha lapha ehlala imini yonke ngize washe yimi ubhekela iTV ama-cool cat amapopayi. Uzungitshela ukuthi mtshela uhamba upha abangani bakho amadanoni ala ekhaya. Phimbi abangani bakho ungalingi ukuthi adliwe yimi. Bam. Udle tamati. Bidli vitamin C amadanoni abantu abadala bam. Oh my friend, bengizokolotisa ngapha ngifuna impela impuphu ne. No nobhontshisi kanye nesandla lipa ngoba nje ngifuna nje ukupheka lapha endlini unginika namaswidi amahlanu. I don't understand you. Cha ngimfuna u-understand hayi kuzwakala ngathi kubi lokho. Uvale lo music odlalayo lo music ongawuzwisisi kahle udlala ujive semniko ngokhuzana. Ngithi kuwe ongikolotisa impuphu kanye namafutha. Kanye nalfuthi namaswidi abashaya lapha endlini. I can't hear you. I don't know what to say, I don't know. Ayikho indaba yakho. Ayikho indaba yakho. Hayi. Next time you stay out of trouble. Next time you will stay out of trouble. Who is the you? Who is the you? Shut up. Next time I will stay out of trouble. Next time I will stay out of trouble. That's good. That's good. Wotsuka tsuka phezu kwami ayikho into yethu. Wotsuka tsuka phezu kwami ayikho into yethu. Utatsula awunela chipinga chote ibona ene masiyana usiku utatsula awunela chipinga chote ibona ene ucheza changa mayoki yoki. Hey wena man yoki yoki kunjani mfana? And then this is my friend Ziyanda. She'll be joining us for dinner. Hey madoda saphela lalelani ke la ekhaya singalali Babamncane. Uma ningalala niyovuka ngekho lutho la ekhaya. Ngisho nakwa tiles lo. Kupheliyani. Ngiyakutshela wena. Imali yami. Imali yami. Kagiso. Uhlala ubamncane wakadla khona. Ukhalelani? Hayi, fusek thula wena rubbish. Hawu, ukhalelani? Thula mama, ngikushaya ngempama mina, ukhalelani? Wena malume udla idanoni yami. No, kanti uyahlanya kanti. Kanti uyahlanya. Wena umshana okhulu unomhobholo wena. Ubani okutshela ukuthi amadanoni abantwana? Ubone kubhale for children la. Ubone kubhale for kids la. Ozala. Buka. Lamadanoni lawa ngiyawathatha sekwawami. Utshela uma wakho ukuthi amadanoni aphelile uyangizwa ukuthi ngithini? Umtshela ukuthi uyodlala uma sigcozi noma mkuku nadlala asaphela amadanoni lokhu nidlala. Ngamtshela ukuthi athathwe yimi. Mina ngihamba ngiyofihla lapha phansi kombhedo sekwawami ungawathinti. Sikhathele namshana ukuthi wodla izinto ezimnandi la endlini oncamnceba aqeda wo. Uma kufika nama beef stew, ufika nama cornflakes, ufika namapapa namavoros adliwa wuwe thina silokhu sidla ikhabishi la nobhontshisi. Sikhathele uphuthu nathi, sifuna i-change la endlini. Payment yami ke le, this is my salary. Payment yami uthi ngigada wena uyatetema njalo. Zokupha iDanone yodwa uyininde la. Ivule kanje. Uyininde la. Uyininde la uma wakho abona ukuthi uyidlile. Wamapoloba. Eh wamabasa. Hayi hayi mfowethu, hayi mfowethu ubuke mfowethu ubuke. Buka, buka. Buka amapoloba. Hayi usesiphindile, usesiphindile phela uRamaphosa mfowethu. Usethatha ulevel 5 wamfaka ku3 mfowethu wathi buvaliwe immediate effect. Awungitshele. Webafa, ngisho noba utshwala phelile angisenatshwala njengamanje baba. Hayi. Webafa, uyitshela ngathi usile lo lapho. Ngimbhekile. Uyabona ngoba avala utshwala. Necebo. Okay, okay. Asambe sovala lemigodi embili lapha eGauteng. Usijwayela kabi. Imigodi mapoloba. 1.5 umbi imigodi uyitshela ukuthi isofa without utshwala. Ungitshelani wena manje ayifusek wena. Uyitshela ukuthi ngeke siphile ngaphandle kotshwala. Sokubulawa ukonywa. Webafa. Aningi amadoda angifunayo abonayo. Hayi wena sala Stevie Wonder. Forsake! Nawe. You're rubbish! You parasite! Mshana. Mshana. Mshana uthule, uthule mshana ayingeke. Hayi. Mshana, hayi. Sangincisha ukudla la. Athi mina hayi, hayi, hayi wena malume, hayi awusebenzi uhlalela uqedela, uhlalela uqeda amaDanone namapaloni. Buka manje. Uye emsebenzini usele nami, uyakhala uyatetemela uthuliso ba, uthuliso umalume. Lo uqeda ukudla la endlini, lo uqeda amapaloni la endlini. Nami lento engenza umsebenzi mshana. Buka uyatetema ngiyakuthulisa. It work. It work mshana. Angikhona ukubheka uJohn Cena lapha, eh? Umama uthe hamba check i-Chicken Licken. Umama uthe i-Chicken Licken iphi manje? Nuts. Wena usukhala manthula. Uyabona le mali engiphe uma wakho ngizoyithatha ngidle ngithenga amabhili. Phela thina mshana i-Chicken Licken sasipheka ngeqhude elibomvu. Kwahlatsha iqhude ekhaya sipheka i-Chicken Licken. Ngale nkukhu emhlophe ngizohlulwa yini? Ngizoyipheka i-Chicken Licken mshana. Lo mshana uma wakho mekabuza ukuthi iphi le nkukhu yakhe, umtshela ukuthi uBravus bekalokhu ahamba agibela amabonda atshontshe insimbi anginunyapha wasale setshontsha nenkukhu yakhe. Angazi lutho. I-Chicken Licken ngithengele mina ema-ofisini akhona. Uyangizwa? Ngikuphi lana? Yasa. Hawu madoda nkosi yami. Ukuthi lento yenza ayikazi yenziwe, angikaze ngibone lento yenza. Ukuthi ingane ihlale phambili ubhuti onentshebo omngaka umalume uhlala la ebackseat. Kungani ningifake ebackseat ingane abashana abahlala phambili? Hayi mfowethu hayi. Wemshana. Malume uhlezi phansi uthedehle uqolozela i-TV. Kungani wena ungafani nezinye ingane uhamba uyodlala lapho uMasigcozo uMamkuku udlala ingedo manje. Lokhu ubhizi ubhekela abelungu laba abacabuza nayo. Hayi movie malume. Futhi yazini ngizomtshela uma wakho ukuthi wena awuyicima i-TV uma ubona abelungu bacabuzana lapha. Bathi bovala amehlo wena uyaqhubeka uqolozela i-TV. Ngizomtshela uma hamba odlala. Hamba odlala. Ngifuna ukudlala. Hamba odlala. Ungabuyi manje. Buye mase kudlala igeneration. Ungabuyi manje. Hawu ingane kumele iyohamba iyodlala idlale nezinye izingane.